Is your partner light skin or dark skin? Dark. Okay. Is he tall or short? Tall. Okay. When last did you see your partner? Today in the morning when he was going to work. Okay. How long have you been together? It's almost 13 years this year. 13 years. 13 years, yes. Okay. Do you guys have kids? Too obvious. Okay. What is your partner's name? It's Ayand. 13 years banengane zowu-2. Hayibo. Qalise. Ubani ukhuluma manje? Hayibo. Nami hayi man nami ngisaxakekile nje lokho kushoyo Ukhuluma nobani? hayi last week ubunoba Saturday. Last week Saturday. Hayi. Ngikhuluma nawe awumfowethu. Like wena u-serious like mina ngicela nawe mina phela ngomuntu wami. Hayibo. 3 years zonke nginawe uzongitshela namhlanje. Engani ngiyakutshela nje ukuthi mina nginomuntu wami. So uyabona mfethu ukuthi uyakushithela. Kodwa mfethu lento yenza yazi ayikho vele into yenzayo.